Hayi Machongo mina ngiyaphika lana kuthiwa seniyapheka nina. Hayi ngiyaphika ngiyala kuthiwa indoda ukwazi ukupheka. Kuthiwa senipheka nize nivloge. Welcome to my cooking vlog with Mbexeni. Sunday course cookie with Ziggy Zendoda. Welcome to my kitchen. How with the daughter. Wahleli madoda. Ivlog yani lafana ithi siyagawula ehlathini noJomo. Uyabona? Siye diphini namhlanje nocija abantu. Hayi indoda yathi welcome to my kitchen making pizza today with the hey kahleni madoda. Kahleni madoda. Ningayenzi leyo nto le. Kuhlele nje. Kuhlele. Hawo. Indoda hayibo kushatha la.